impela futhi manje. Hey bafethu yasumarazo ukuthola icustomer elihle kanjani la. Hey. Ushone lo baba. Hey lencane. Hayi mina ngisazi phela manje. Oh. Kanti ngicofwe bakithi. Wena wasubosha kangaka futhi kulethu ukwenzakalani kaphela? Hayi phara ngithi ngiyasho nje ukuthi angisazi. Ngiyasho ukuthi angazi futhi. Ngiphelele namazi nje. Okay, imake, okay, fine. Lalela. Ngikutholele icustomer lapha lithi lifuna inkukhu, lifuna iqhude limhlophe. Yawutha iqhude limhlophe. Yazi. Hey, abese ngisayidayisa inkukhu. Hayibo. Sengayeka mfowethu umakhelwane wami la ulokhuzana unqamalala usahamba. Samasana wathi ukuthi manje nje ayi. Samasana lawa nebhizinisi mfowethu. Ayi, mana ke marazo, mana kanjani? Manje unqabalala nebhizinisi nokuwa kuhlangana kanjani yonke lento? Ngikhohlwa hamba ukuthi udoma. Yasehe. Awubuya khona futhi la toilet marazo. Kanti kwenzekeni? Hey, umbhosho ngampela lenceke manje.